أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاء الحق وزهق الباطل. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela iqiniso lizovela, amanga azohlala obala. Mawufunda incwadi ngisakhuluma ngendaba yedlozi njalo noma yamadlozi. Incwadi yabaLevi 20 uqale lapha kuverse 26. AbaLevi 20 verse 26. Niyakuba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele. Nginahlukanisile nabezizwe ukuba nibe ngabami. Ngiphinde, niyakuba ngcwele kimi ngokuba mina Jehova ngingcwele. Nginahlukanisile nabezizwe ukuba nibe ngabami. Owesilisa noma owesifazane elikubo idlozi noma umthakathi bobulawa nokubulawa, bakhandwe ngamatshe, igazi labo libe phezu kwabo. Nizwile? Leviticus 20 verse 27. Owesilisa noma owesifazane elikubo idlozi noma umthakathi bobulawa nokubulawa, bakhandwe ngamatshe, igazi labo libe phezu kwabo. Angishongo ukuthi hambani nobulala izangoma nezinyanga ngoba yibo abantu laba banamadlozi nalabantu laba abakhonza amadlozi. Angishongo ukuthi hambani nokwenza lokho. Mina ngikhuluma into engiyifunda embhalweni, nginibonisa nje ubungozi bokuba nani, bokuba nedlozi noma bokusebenzisa idlozi. Uma ngabe ke uya kuDeuteronomy 18 uqale kuverse 9, uNkulunkulu ukhuluma nabantwana bakwaIsrael baphuma eAfrika, baphuma eGibhithe, baya kuphi? Baya eSaudi Arabia, baya eCanaan. Baphuma eAfrika baya kuphi? eSaudi Arabia. uNkulunkulu ukhuluma nabo. Lalela, nxa usufike ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona, awuyikufunda ukwenza izinengiso zalezo zizwe. Kusuthi yonke lento engizoyikhuluma la iyisinengiso phambi kaNkulunkulu. Mawungafunyana kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni, noma umbhuli noma ohlola imihlola, noma owenza imilingo, noma umlumbi, noma owenza iziphonso, noma obhula emadlozini, noma umthakathi. Yes, liyangena futhi idlozi. Njalo maqhamuka idlozi kufika nomthakathi, noma umthakathi noma umlozikazana, ngokuba yilowo nalowo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyabaxosha phambi kwakho. Mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho. Uzwile ke? Wena lokuthi wena angeke wena uze umkhotho umkakho, angeke uze umkhotho umyeni wakho ngoba wena lo mlomo wakho uthethe idlozi. Ukhuluma ngomoya ongcolile. uNkulunkulu akayifuni nokuyizwa indaba yedlozi. Umoya ongcolile, umoya kaSathane, umoya weyikhova, umoya wamadimoni, umoya ophila kuphi? Ophila eintabeni, ophila emahlathini, ophila emanzini. Yingakho nje ubona abantu abaningi laba abathi banamadlozi abaphele emanzini ngoba balandela labo Sathane babo. Sengathi umdala ngasivula ingqondo asibonisa indlela, silibone iqiniso njengoba ninjalo. Akusho mina njalo, nginifundela umbhalo la. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.